They are sitting there with their votes doing nothing. Have you seen the stomach of Gwede Mantashe? Have you seen how big is he? Huh? And look at him when he was in office. You can see how Gwede Mantashe was. Now he's like this because of our votes. So we are sick and tired of this. So where to is tired. And we are coming on Sambunan nginibingelele nginamukele le channel eMaswiti Media Production. Mina igama lami ngumxolisi Mfana kaDlomo. Uma ngabe ke uyaqala ukufika le channel, cela ukuthi ungenze iqiniso lotho cho subscribe maqedwe bale video ushaye like bese kuya comment kulolu daba namhlanje. Udaba engiphathele lona njengamanje nganza kwethu luthi ke unqondo wengqwele kanjiniyela wemining ufanise umnumzane Gwede Mantashe nesifo somdlavuza uma ngabe ke ibuzwa ukuthi iSouth Africa ingabe izokhona na ukusurvive for the next 5 years njengoba kumfoka Mantashe uyena ke obhekene neziphethe ke khona okwaseyimayini kanye ke nama minerals. Sazi ukuthi ke kusukela ngo2018 uyena ko bekade bambele isikhundla kuze kube ke ku2024 na ngo2024 seyaphinda futhi uqokela kusoke lesisikhundla ukuthi kube uyena ophethe ke izimboni zezimayi nazo zonke ezinye ke eziphathelene ke nama minerals. Umnumzane ke Peter Mesha ufanise ke uGwede Mantashe nesifo somdlavuza ethi ke akanalo sidalo ulwazi lento ukuthi ke kuphindwe kubizwe yena izobuyisela uMzansi Africa okanye izocinezela uMzansi Africa ikakhulukazi ezintweni ke ezifana neload shedding. Nganza kwethu uzokhumula ukuthi imining enye yama sector okanye enye yama industries ebambe uMzansi Africa exhumanisa kuMzansi Africa namanye amazwe ebambe umnotho walapha eMzansi Africa. Njengamanje nje namhlanje simaka 102 days singakaze ke sibe ne load shedding lapha ke eMzansi Africa. Nganza kwethu bengifisa ukwazi kuwe ukuthi ucabanga ukuthi ke kulungile na ukuthi uGwede Mantashe aqhubeke kuso lesi sikhundla noma kube kumele kube khona na ushintsho umele ukuthi ke lube khona ahlangane ema comments bese ngenzela iqiniso ukuthi ucofa like uya subscribe bast bana kwi video landelayo. Ngiyabonga. Yo. Usuna isithi lapha kubukeka ngathi uzobuya. I'm number 3. Uyabuya. Buyile. Ubuyile wena. Buyile. Awunendaba nabanye kodwa wena uphakathi. Ngibuyile. Awukwathizi. Lo ngamnandaba yakho. Into ezitshela abantu buyile. Ubuyile. Ngingathanda ukubuya. Ngibuyile class. Ubung number 3. Number 3. Number 3. Yeah, unational chair. And lo number 3, number 1 uzaba president. John Bong number 2. Ubo number 2. Yes. Deputy president. Abo number 1. Uthini na Mqwatha? Ngiyaphelele. Awuphinde awiqale phansi Mqwatha ngiva kahle. Yeah. Uright kodwa Mqwatha